Asiphinde sikubingelele sikwamukele ngaphansi kwe-YouTube channel Usiba Luka Zulu. Sizophinda sikulethele Isilulumagama. Sizobheka amagama ambalwa nezincazelo zakhona. Igama lokuqala esizolibheka igama elithi Inkolotsha. Leli gama-ke lisho umuntu othanda utshwala kakhulu. Igama lesibili igama elithi Ijadu. Leli-ke lisho ukusina kwabantu abasha emgcagcweni beqhudelana. Igama lesithathu esizolibheka igama elithi Umbhotshozelwa. Leli gama-ke lisho imbobo eguleni yokukhama umlaza. Igama lesine igama elithi Isilovela. Leli gama-ke lisho ukudla okumnandi okwehla esiphundu. Igama lokugcina sizolibheka igama elithi Umdlezane. Leli gama-ke lisho owesifazane onozana osanda kubeletha. Asibonge ukuthi ube ingxenye yombukiso wethu namhlanje. Siphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel Usiba Luka Zulu.